Namhlanje sitheke asihlale nendlovukazi yomsakazo uLady D. Ke sizoza ukuthi ungubani uDK, uzalwa kuphi, uzalwa umabani kanye nobani, ufunde phi uDK. Ngabe ubekade efisa ukuba umsakazi impilo yakhe yonke noma into nje aqondana nayo? Cabanga ukuthi njengomsakazi Lady D uzokwazi ukuyiphendula yonke le mibuzo ngokulandelana kwayo. Asiqale kuzalweni kwakho. Okay, uLady wazalwa uMadludla, intokazi yaseMission ngamaphumulo, emthola ke kubaba uChiliza, isuwengu nje, othi musibuca uthi Bhulumane. Kusabhusumanyana kanti lutho, insizwa yasemthwalume kaMgayi, lapha sesikoleni uGobume la empela baba ephuma khona, kodwa ngokusebenza ke basuka ke basebeya eClermont. Okay. Ubaba kile nhlobo ehamba ke impela wangisho ukuthi shoshovu nje yabo kwezobunsizwa kanti ke uma wayisukela nje ekhaya le impela njoba ngisho nje emaphumulo wafika ke wayofunda emanzi imtoto wayisiqenge kusekhona ukuthiwa imfundazwe ungazi lutho ke kuthe khuhle isukela emafamu angazi ke insizwa yathandana kodwa yamlandela khona le impela emagcikeni esikole kwazi kwabuyagoba uphondo kodwa ngoba emisela ukufunda wafunda waba uthisha wamshada futhi wayebona yazi ukuthi khona ukuthi ubonthi lo angalivusa ekhaya lasekhaya kanti ikhathi esiphila kuzona izikhathi zayengavumi ukuthi uhlale nje izikole azikho lento esekuthiwa amathuba emisebenzi ayekho kade yaqala kwasho ukuthi izikole akasitholi isikole wahamba kuma ufundisa kude ngasala ngikhuliswa ugogo uMantuli. Okay. Ugogo kuthiwa wayesithanda lendlela nodadewethu wayesigxisha wayengixisha uphalisha ugogo kuthiwa uyayibona into kuthiwa ukhashoko usudla impuphu yodwa mina ngiyayazi khashoko noma ngisemncane ngani ugogo oba manje akanayo imali abhontshisi anayo imali yenyama wazi nje mase ngilambile angigcwalisa isisu ngephalishi leli eyayizwa ke lonto kodwa so uhambe nini ugogo ngoba ngiyeza ukuthi okuningi wakuxoxelwa ngaye ugogo kukhona ugogo zana uMamchunu uyena ngimfiqile sakhula ngizokutshela ngaye kodwa lo zala ubaba ngimpela njengoba ngithi khumbula kahle angimkhumbuli ngisho ngoba makuchazwa ngokushona kwakhe seSeclermont kusho ukuthi intokazi yaka uMphemba akagulanga kodwa nje kuthiwa nje wakhumbula ukuthi ayikhona naku sekonakala wathatha ucansi nazi lezi ingane phezulu kodwa udadewethu wayilele phezulu embedeni wafika wayithulela shuthi kwakhona okwathi angikwazi ukuthula eduze kwengane ngithathe ngiyehle embedeni ngishiye khona bese ngihambela uyabona ukuthi angibonanga yena lo wayesikhulisa bese kuthi ke uMamchunu intokazi yaseshowe eyayimhlophe ishe ngeinwele ifika lapha yabo umuthi ngathi uyoshona ezantsi phela nje yemathuba nezikhathi siphuma kuzona nako konke kwakwenzeka ugogo uthi umbona ucabanga ungamnika ipeni kanti akwazi ushukula ubaba angisakhuluma ukubhala ke kodwa ubuhlakana babukuyena babudlula ukwenza uyena kugogo angehla ngenyuka nayeke mefu umuntu ozomthengela isinefu sakhe idosha leyazi ukuthi uzoqhamuka nami yayize lonto gogo ngingahlala kakhulu naye uzaluma sasa uhlala kaKay lapha kaNgcoya kadade baba la iseshadele khona ngani obumama nje usehlukene nomyeni sesihamba sihlala ngiyakwazi ukusho ukuthini ukuhlukanisa kwabazali ngimuzwa umuntu esaqala ukukhuluma ukuthi awunansi lempilo esayiphila yaba nemthelele emihle yaba nemthelele eminye engemihle ezimpilweni zethu nodadewethu yenza umama waba nesandla esiqinile sokwesaba ukuthi mangabe ngasokonakala kuzothi uhlulekile kodwa futhi anemthelele emihle yokuthi sibone bonke lecukuthane ezayihamba noma bekhuluma isingisi esiningi satheleleka sahalela nathi uthi ngathi singaba yibona. Wow, so uma kwathi mangabe sebehlukene nobaba naqhubeka nahlala noma uyabona mangakutshela imisebenzi ekhulunywa umuntu makuthiwa umuntu uyaphuza makuthiwa umuntu unabangani abangavusani makuthiwa umuntu noma bethiwa kuhlushe kwangakubo kodwa angathanda uqeda isikole ngikwazi konke lokho mangibuka isithombe sika baba wethu wayisithanda kodwa kukusho ukuthi nje manje kunteke ntenga ngasendaweni yokuziphatha kuko konke lo ngikubalayo efisa ukungena efisa ukungena nomholo ekhaya kodwa bazomela omama baseyidwe la endaweni lezi zokucima ukoma bamphuca uyofika ngaphethe uSinda lo Thofolax awufake ngapha ephaketheni okadadewethu owami ngala masiqhamuka nje sigijime seke masuthi etafuleni sebemphuce konke enenhliziyo enhle kodwa izinto zomhlaba kwacaca ukuthi ukuze le ingane uma ukwazi ukuyikhulisa. Okay,
Yeah, umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Ngicabanga ukuthi Lady D njengoba ukukhuluma nje njengamanje miningi imindeni mhlawumbe eminye uthola ukuthi sabhekene naso leso simo and bayakhuleka ukuthi kwangathi ngelinye ilanga angashintsha umzali wami, kwangathi ngelinye ilanga akashintsha umyeni wami, akashintsha unkosikazi wami, ngoba akusho ukuthi abantu besilisa kuphela baba naleyo weakness leyo, kodwa naba besifazane bayaba nabo kwesinye isikhathi and siyabakhulekisa futhi nabo. Asihambe ke DK siyokuthola ke manje ngenkathi usungena ke ekoleni zamabanga athe 2 imibuzo eminingi esolimini lwabalaleli abaningi ithi ngabe vele ukuba umsakazi kwakuyinto oyifisayo. So ngifuna ukubheka ngalesikhathi ke usungena emabangeni aphakeme ukuthi ubheke ephi nempilo. Hey angiqale mawuthi aphakeme mhlawumbe ngiqale secondary. Okay. Ngesizathu sokuthi uma wayeyothisha imisebenzi kuthiwa bayaphiphitha ingekho imisebenzi straight. Wayefika ngene kulesikole kusho ukuthi uphela 3 months abuye kade yoteta sewuphelile umsebenzi sithuthe sekolandelayo awubambe lomunye okhulelwe noma ohambile ogulayo sifike siqalo makhelana abasha ukufike khona umfana wendawo kuthiwa nje onijaha noze nofika esikoleni sishintshe ikole thina saqala ukufunda sikhumbuzo kwasi saye ebuyani kwa E sasuke ebuyani ka E sayesekelani kwa N sasuke esekelani ka N saye kwazini angisihamba noma uhambe thutha isikole phela umsebenzi kuphela yonke into mongakhuluma sisuke leka M siye kwazini ngenyawo into ohamba azama awangake kuseni nantambama ukuze kwazi ukuthi siphile incane imali eholayo sibabili esikhulisa lapho ubaba usele yedwa waphela indla sekhaya mathi nefika zombheka ubaba nimshiyele ukudla igrosa nishiye mhlawumbe nejacket entsha niyafika khona jacket yomuntu engamazi nje eguge akhona uthi odrop ukudla khongisho ulele phezulu kombhede niqale phansi sibuye futhi sifice isimo esifana naleso so kuku sasingakhalela ngakubaba umazi imletha ngalo so ngamanye amazwi anibanga nendawo ekukhuleni kwenu la owathi khona ayingenanti ikhaya ngihleli la manje at least iminyaka emihlanu sasifike sihlale ngithiwa nje la kadani nali cottage la sesikoleni bampote bampimpa ukuthi uhlala nezingane ufuna izingane cottage nixoshwe kuzama umunye athi woza ngalana sizongena ngathi sibathathu uhlale la awunakhona mase simpintshiwe sesihamba futhi sawuqeda umlazi. Wow. Okay, ngena ke manje enyuvesi ungena ufunda kuyiphi enyuvesi imapha amaphupho nawe iliphi iphupho liphethe ngesandla? Angazi noma isimo engangiphila kusona nisasenza ukuthi izingane zonke moyibuthi ufuna ukuba yini babekutshela manje mina wakuya ngokuthi ngikuphi ngaleso sikhathi ngelinye ilanga uzofica ngifuna ukuba i-librarian ngoba kade ngihleli khona ngabona i-librarian ifayibuko zamehlo kune econ kuthi nje usuyigqoka nje ibuko zamehlo angisazi ngizikhalela hayibo ngelinye ilanga sengifuna ukuba i-social worker ngoba ngibonile ukusebenza kwabo ngendlela ethile ngesimo esithile ngoba abangananga ngiba nabo kwabangana abaxubile omakhelwana abangigadayo umama ethanda ukucula sinodadewethu sihlale basigade uhamba nohlala bani asithathwe sesilele mayise ebuya kocula okwakumsiza naye uzaxhumana nabantu kumazwi kaZulu ayike ngivuka masivuka nje mhlawumbe ngiyabona ukuthi awu engathi hayi sengifuna ukuba uthisha na uthisha omuhlo isibonele sihle so ke kusho ukuthi ngafunda oHlangi iqale lapho Hlangi ukuthi iyapi iya euniversity iuniversity akuyonto engagxila kuyona ngoba imali ayibangabikho ngaze ngaqeda yize ngangena euniversity wasengishadile so anginali iphupho elifana nezinye izingane lokuthi mangiqeda la umatric ngiye university kwafanele mangiqeda lapho ngiyosebenza base kuyaphuthuma mase kuphuthuma kusohlangeke kodwa ngafika la ngabona izingane eziqhamuke endaweni ezahlukene kwasho ukuthi ngisiqenqe kwezemfundo nami sasinabo phumzile emlambo yabonile onhlobonda ngithi ngiyabheka ukuthi labantu ngoba kukahle nje kodwa kusho ukuthi izingane ayikhethi ngalowo ndlela zifuna umuntu ngokuthi unjani kusho ukuthi kwangivula amehlo kodwa kwasho ukuthi ayikho imali ngahamba ngaze ngaqala ukufunda ongoye ngoba sengisebenza sengunesi usukwazi ukuthi uzifundise wena okuhle kwenzeka nje ngaqhuquzela umyeni wami waqala phansi olanda isitifiketi samatikuletje noba kuba benamabhizinisi sisaya lapho kuba khona sikafiki kuba khona sikamaza nikahlangana sikamaza yebo wow mlelekazi FM sihleli naye uLady D silaleleke uhambo lwakhe namhlanje ngiyacabanga ukuthi nobani obekade emlindele useyasho ukuthi awu ngamazi kabusha ke manje ngasazi kabusha isiphithiphithi ngamazi kabusha uSister Benji
ngamazi kabusha uNtsuku kasifani maningi lamagama umbiza noma ngaliphi office ukumbiza ngalo ngalelo langa kodwa ke wonke angawakha ke sithi yabatshabela isimathanda kanjani ukuthi sibe sikhuluma ezinye indaba simashilazi bayalazi uthando lwakho and enye into engithanda balebokhozi ba understand ukuthi lapha mengakhulumanga ngathi uxayekile uncelisa amawele ma hostela ba understand amashilazi amajukuju amahostela ebo sekunale team entsha ke le tea time bathi asiphume silala sikhona namhlanje ima usakhuluma ngothando ngikhumbula indlela ababesithanda ngayo olavane khumbula ulinda bemthatha bemqula angisho abona banthanda nonke abantu ke uZanele umbokazi uMazethi hayibo ephezulu esitongweni kanti khona oyedwa nje oyihluphekela wamkhumula icathu wahambe asafaka icathu seyisho uthando luba yihlobodoba kanti nje uzothola ukuthi wayifuna icathu uzale indasibili ethi nje souvenir mhlawumbe zesamsam ziframe ekhanda wena thizeni sihamba ngenyawo wow no uthando labantu ngempela liyathobisa uma ngabe ke usulibona wow so DK ngiyazi ukuthi sigxumile sana lapha yana sesiyongena kwakhoza kodwa sikahlangani naye so uhlangana nini nalensizwa yakakhoza kunqoba kanjani ngoba mangikubheka nje athi lento kazi kadulisa ukuthi yakihambi phela insizwe lokhu iza nje yazi nami mhlambe ngiyafana noSibongi uSibongi uhluleli kwakahle hle ibongo ngisazomhlanganisela ngimhlanga bese ngifuza imdola asihlanganisele bezami nami nomhlangane M1 nje sihlanganisa yabona phoku siya ngengo thembe seshaya ngasho athi okay asithole kube ne workshop encanyana ngiyazi ukuthi ngistimele sasale form istimela sempesheni sangishiya okay soze sibuye songilanda songifice la sangishiya khona ngasho ayisona yabo istimela sempesheni kwathi twathu sesihambile sona engangibuze koze kubuye sona eplatform nasempesheni ngobuntu yabona Sibongi wena ke umuntu ngizomtshela zakhe okay uthini nihlangana nini nobabukhozi ubabukhoza kwenze kanjena uma kumazi kaZulu intokazi yayisithanda kangaka umazi kaZulu wayecula uthola ukuthi ucula nje uVicky nje bemncane kangaka kodwa wayekhona kumazi kaZulu kwangikazi kwenzeka kanjani ukuthi wathi masefika amazi kaZulu kwakuyiqembu lomculo langaleso sikhathi nelemkhenenezo angazi kwenzeka kanjani ukuthi khona lapho besoba khona noShobane kaMangede thina sisakhula angazi noma ilabangani bakho uma babeyabasakazi osiswini nobani ngoba kuhamba ndawonye bonke ababesebelaza usizo lwama ovela uma ukhule ekusona lesi space yebo uma unento nje ngithelele ngazo ukuthanda ingubo uba no uyivikela kusho ukuthi bamtshela okay ukuthi nanga umama ohluphekayo usizo lwakho lwaziwe wonke umuntu ngezwe sekuthiwa makuvalwa izikole sinodadewethu sizohamba sobamba amatoho esitolo kaIsi kaShobane kaMangede makuvalwa izikole kanti ubabukhoza kwisitolo esiwu next door yihlobo zakhe hola ngiqhubeke yahlangana idabuli ngiphela lapha DK asiboneke lesi simomondi esihlophe qwa simdukeleke sihambe sofunda uhlange ke simdukeleke kodwa useyibikile hayibo ungayishoni bakhoza wangishela isingisi ngambo xa kweni kanti angazi weca mhlamba ngisazi lesizwe ngoba beyicloud hey wabhidilisha kodwa ke impilo iyaqhubeka lapho so wayitshela ukuthi isizulu asivuka angazi yazi namanje akangitsheli kukenzeka hayi wathi ukushaya isingisi impela ethi uyathatha kwasho ukuthi nami angizwile ngile hlobo esinje uditaxi yoqhamuka nini uma uzongishaya kodwa ke kukhona into ekuthi umuntu ubambo lakho yes nahamba nobabukhoza ni decide nini ukuthi ke hayi ke seliyahlangana ke manje ucu sesingalibopha nelikasofa silahlane lento kuhamba sihlala yonke indawo wagcina ethole ngomunye umngani wakhe owaye umngani kadadewethu ukuthi sebahlala kaM lapho wasifuna wasithola kuwa ama holiday waloke sivakashela ke ngoba lo mngani udadewethu nayo wayengena kithi ejwayelekile ake kusho sona usengena ngaye wangena ngenxeba kwazi ukuthi hayibo uma engekho umathi uphi lengane manje namhlanje angithi yabona kodwa kungekho lutho mase ngibuyele esikoleni kohlangeke uyazi kwakusabhala imbeliever naye awangijikela umuntu wabuyela kokudala hayi nami ke ngathaya yagcina ithamba inhliziyo sekuyisono phela manje okay ufunani futhi olunye wangibheka DK asikafika emshadweni
wemlaleli lapha ekhaya ninjani niyaphila bodwa ngibalela lo mbuzo nisaphila ekhaya unyaka konje thina sashada 1980 November 29 oh wow so that's your anniversary November 29 yes kusho ukuthi ke hayi kwaba naloko kwazwana ngihambe ngesikoleni ngibe ngiyofunda ohlange esaba uma ukuthi ngizothiwa khona ofikile ezongivakashela aphathisa abezayo ngithi yabona uba nganje ushoba nesikoleni so manje kunaloko ukuthi nje kunamehlwana angibhekile yabona nje ukuthi umama engasezwe ukuthi khona osengivakashela hawu kusho ukuthi ke kwahamba ngiyakhumbula ngokuhlupheka sasisebenza ka sales house noma ka BG makuvala inkole nodadewethu sengiyekile kashoba nobe sesikhulile phela manje sekufanele ukuthi imali uzihlangane kuphuma imali esicathulo upolish idrink masubuyele esikoleni usimbambisa umawe yabona so kusho ukuthi usuyakwazi ukuthi ugibele istimela nangu sekulinde platform bese kulo iqhubeka kanjalo ngikhumbula kahle ukuthi ngoba isikhathi eside phela iminyaka yazaba isithupha kukuhle nje kudelile sengikhulile nami manje ukuze sishade usho ubambo nje oba wathumela impela abakhonge ekhaya indlela lapho oxeka ngayo umayethi hanayo nje ingane yokushada waduma ke waba yinsini yazi uba ihlaya endaweni ukuthi uxoshiwe kodwa uma umuntu ubambo lakho uphinda abuye sashada ke kodwa kwaba umshado omuhle uma wemthanda nje indodana yabona kwanginaleyo nto makusuka kudala ukuthi le indodana yami yayibona kodwa kwashutha ayibu iqiniso lithi anihlosi lobuhle mabona kubena nabanye abantu bayabona sengishobo ukuyiphatha nani sithathe ke DK uyosibeka emsebenzini wakho wobuhlengikazi ufika kanjani kube nomhlengikazi yili phakethe njalo wonke kwami mina kwakuncike kakhulu ephaketheni ngaphandle kokhozi kodwa konke kwami kwakuncike kakhulu ekutheni indlala ibhokile so kusho ukuthi bese ngifunda ke ngiphaseke uma lapha ngithi nayo uyaqhubeka uyafunda wayesefundisa koMbumbulu uma ushone sefundise eUnisa nayo yonke inhlobo yomakhuzu intokazi namasalvation so kusho ukuthi kwacaca ukuthi kulambekile sahamba ngofundisa ngiqeda nje umatric ngathola ukuthi ngiyoba unesi engakatholi ukuthi ngiyaphi ngayithola ibasari yangagcwalisa ukudla nempahla ngayeke ukuthi ngiyoyenza library kwasuka udlamo ngoye kwayinqabo 76 ngathi break ngawufundisa eMlazi mase ngisemlazi kanti kuzobe kuvuselela into uthi hayibo uma ungaholi angeke sikwazi ukwenza soma singaholi silekelela uma ayiphumi lento esifuna ukuba yizona so kwafanele ngipheke into engiphupho nje engayicabanga ngayikhansela ngase ngiyongena ka nursing ngafika nganenhlanhla ngathola ukuthi ngibizwe King Edward ngafika la ngifika khona ngangifike ngijabule ngisebenze yonke into ngezo wonke okusemandleni ngoba imuva ngiyalazi la njalo ngaqala nga nursing ekusho ngisebenza ngihlala khona ngaphakathi kodwa ngihole ekhaya ngilekelele ekhaya uyabona mase ngifika nursing ngiba kusho ukuthi uNkulunkulu wayethi kumina olwakho uhamba luzuhlelo wena olwakho uhamba ngizolutswinya la ngilitswinya khona ukuze kuvuleke le ndlela okufanele ivuleke yebo isiqenqo uyakwazi ukuyicabanga lo dadedela mina ke makuza ngaso hambeni lwakho uyayibona leyo nto nakuze ukushada yini dedela mina ngangakashadike lapho ngisesabamba siyeka nodadewethu ukufunda kusho ukuthi uJehova wathi ngizokisa la usaba khona igazi ulisaba kangaka nje kodwa uzoyenza konke okwenziwa ngoba kufanele ugcine okhozini mase ngibonga ngoba yonke indawo ngiyihambila kukho engihlele ngathi nje afezeka amaphupha konke ukuthi uyasibona isimo sinjani awubhekane nesimo ngivane ngibhukule ngithi hayi sekungangami ke manje so ngahamba ngawo khona ngafike ngasifunda khona ngaphola umanko samsebenza esehlala phinda hlala kusaqhubeka njalo fika thola indlu kuthiwa ayi lengeke nansi ngathi ugcina kuyeyakho siphume futhi kusho ukuthi ngase ngenza nemidwifery ke futhi ngafika ngaqeda ngawo nurse khona lokuvelela ngonxa yokuhlakanipha khona lokuthi njalo ungabi sesixukwini njalo futhi nokuthanda abantu kucabanga lapha kubhize King Edward babeze bangithethisa batoda lengane yayi wena ihleli nomuntu ebenchini ngiyambuza ukuthi manje njengoba icathulo bekhumulile nje igazi ibhlwe lomile igazi asenabhande ase ukuthwela iwashing ekhanda okusho ukuthi wenza lo msebenzi wenza ngothando kuwena phakathi kuthiwa hey wena usonhlalahle wena hayi bengoba benehliziyo ezimbi babona ukuthi iQ yinde mina ngifuna ukubuza ukuthi unayo imali ogoduka izwa lonto so kusho ukuthi ngafika hayi ngakwakuhle ngisebenza abantu futhi abantu Nkosi yami ofika usebenze nabo bayakwazi ukufukamela umuntu abe yilento ayifunayo benginenhlanhla yabo ukuthi yonke indawo la ngihamba khona kunabantu nje abayimisela ukungifukamela bangisuse kulento engifuna ukuya kuyona bayongibeka kuyona ukuthi ngisheshe ngifike mina ngifunda ukuthile DK la uhambeni lakho ukuthi kwesinye isikhathi imuva lethu ngempela
ngempela ngoba usuku usazwe nesimo suka kusona so isona esikwenza ukuthi ube yilo muntu lo oyena lokho ukukhathalela abantu ngoba uyakwazi nawe bekukhathalela ngiyacabanga uyazi ukuthi uqinisile ngoba ngiyazi ukuthi uma la ekhona njalo kufanele athola umuntu next door uzothi afika sicela ukushiya khona njalo yonke indawo losifika khona afika acela ukushiya uzakwazi ukuqhuquza masiphuma esikoleni sifikela amakhelwane thina sasingafiki nje siphuma esikoleni sifica ekhaya elifudumele sasifike sikhumula uniform sigijime sohlala amakhelwane siyobuya ngoba sesilanda yena so manje kusho ukuthi ngiyakwazi mina ukuphila nabantu abahlukahlukene sinodadewethu nokulekelela abantu ngoba nawe ulekelele kakhulu ekhuleni kwakho lento yokwazi umuntu ukuthi namhlanje ngilele ka Aunt Caroline o social worker uma sesihlala indawo ngilele kwa10 imiya umngani wami ema behambile bozingela sibuye sisosindlo abusenze yonke into ngelinye ilanga sengihleli la kagogo phezulu sihambe sodayisa utamatisi so nje impilo mina noma ayibhekisa ngapi ngiyazi ngokwesandla wow uyazi usuphendula ke umbuzo wami ngicabanga ukuthi ukomunye wabasakazi uma ngawena futhi wedwa ngizothi ngomunye wabo okwazi ukuthi axhumeke kunoma imuphi umuntu regardless of age gender color ntontoni but ukwazi ukuthi ufike ufithe umuntu angakuthatha akubeke kodado uzofika ukukhuluma ilanguage yabo akususe kodado akubeke kubasebenzi basezindlini uzofika ukukhuluma nabo ukhuluma labo akususe lapho athi uye kubantu be hip hop ake ngikulahle ngikise le uzofika ungene badideke abantu mhlambe yiyo lento ezokuthi unyaka nonyaka ngisebenza nginenselelo kufanele ngiyenze eyifikelayo ukuthi isimo sinje njengamanje angithiwa kona uthola umuntu osebenza naye oza kwenu nabaphathi abanjengawe uvana ungena uthi khaxa uthi hayi ziyakhala ikhale nje one way uphela unyaka hawo qala olandelayo kube nezinye izinselelo qala umuntu unyaka kodwa uNkulunkulu wathi mina uzongena okhozini la kufana nomndeni awubanga nomndeni kahle ufika nini Lady D la okhozini ngifike ngo94 Oh so nje qala inkululeko izwe liyakhululeka wena uzokhululeka manje uzothola inkululeko senge ngisho ukuthi impela kusho ukuthi nje kuba ngashe mhlawumbe angiqalanga onesing ngabe ngangena nabo Wilson Binkosi mhlawumbe ngangena nabo Bob yabo lo gang ngasala ngisaye ngala so ufika kanjani ulethwa yini uapplyile uheadhuntiwe kwenzekeni isikhathi esiningi kuba yiloko kugcina ukushoyo ngisuka lana sengiba ngaba umbelethisi bakona nje umnyu mama desanda kusho khona ingane ngitshela ukuthi mina kithi uthi uma waba nenhlanhla sobabili wabelethiso wena kingedwana ngithi sekumnandi nje ubona ingane isho njalo uma uthi waqondana nawe kokuqala kwesibili wayengevefisi kanti uzobelethiso wena hayibo nihlalaphi yabo lonto kusho ukuthi kwase ngiya family planning ngoba manje sengise King George babona lama angi-applyile ngihambile ngofundela i-community health ngoba ngibona ukuthi inginika lento yokuhlala nabantu kwangena ucingo njalo lathi woze family planning hamba e-family planning e-commercial city kwathiwa hayi uthanda abantu abasha woze youth center uyoyirana wena ngathi ngisathi ngirana youth center wento kwathiwa hayi hamba uye e-head office yoba usister Mildred ngathi ngisese usister Mildred kwathiwa hamba uyokhozini yokhuluma nabantu i-family planning ngathi ngisathi ngifamily planning kwathiwa hayi bokhozini kuthiwa nasi isikhala uhambe uyongenela i-interview ngathi mina kanjalo uyambona uNkulunkulu kanjalo ke nje uyambona uNkulunkulu ehlelela umuntu impilo yakhe namanje usangifaka uyangikhipha namanje ukuthi ngithi mina ngihlakaniphile nginani izwi ngiyalithola ube mnandi ngidle ngisuthe kodwa mase kufanele ngidala ama plan ngithi uqhela ngithi thatha indawo ayithathe ngempela nabantu abangiphethe ngiyababuka nje abanye abaphathi bami abazibona ukuthi ukuba la bekhona enye plan yabi lo mama abazi futhi ngiyangibona esenza umphathi ukuthi yokubheka iqhaqozi uNkulunkulu umbeke la futhi ngenxa yabo ukuthi wena ngiyakubona nenhliziyo enhle kodwa kukhona nabantu kunothembeka lapha yana okufanele uyomsiza kuno lady lapho kufanele abaphathi nje abaningi bazi qhubeka bona kodwa bayiphathi yohlelo oluthile uNkulunkulu afuna ukuthi balifeze kuyiqiniso lokho ngephikisho ngibingelele mama ucele ngibingelele mama Khoza mawethu esimhluphayo asikholekithe mengeno khozini kujabula ujule ngiyafisa ukwazi ukuthi uyithatha apho mama Khoza lenhliziyo engakanayo nothando asinikeza lona sabalaleli ayibo wazwa nothando mama Khoza avu nothando hayi abantu bebhala into engekho hayi kabi asho mama Khoza hayi fanele ubhale kanjena namhlanje
ngoba hayi kabi akusiwudeda silinga wemamkhosi sikuthanda kakhulu Ndlovukazi yethu zamafuza khuzwayo le Mzumbe. Sisithembeka #Indumiso sisi ngihlezi nawe nje ngikulalele sengilinde ukuzwa yena umama Khoza umama amajukujuku umama uLady D. Ngicela ukuphathisana ngombuzo ungibuzele kuyena ukuthi esafunda isikole emabangeni aphansi wayengabaleki yini lapho sekuthiwa kuyiwe enkonzweni ngoba phela ezinye izikole kwakube nenkonzo ngolwesine kwakuthiwa LCM. Njengoba thina sebancane sasibaleka uma ngolwesine nje sisathi incwadi zethu sibeka emawindini ukuthi make kwashawa 12 nje ijubane sibona nje ngathi uthisha sibangale isicefe mayisitshela ngeBhayibheli vele sibaleke yena wayengabaleki yini mangabe sekuyisikhathi senkonzo wayenze njani yena ukhule kanjani mabangena phansi khona ukusakaza lokho into ayithanda isemncane. Angibingelele Mazonda ngicela ukubuza mina ukuthi umama Lady D nje mangabe ehlalele kwakhe mhlambe kwenzeke nje eziphambanele nobaba ekhaya yini yena akaziduduze ngayo ukuthi hayi cha mangenze nje na inkobe ngimhloniphile kakhulu ngoba ubukeke umama nje ofundisayo futhi okwaziyo ukuthi ekhala kangathi kuba nokuthula njalo ke ngoba sathana kaphuthi ukufika ukuthi yena wenza kanjani ukuthi isimo sifishe sidlule kube sijwayelekile kube isihle. Angibonga uMapholo kweNdlelanto eGreat Town. Over to you madam. Ngiyabonga. Ungaqala noma ingamuphi omthandayo. Ngiyabonga kakhulu baliBukhozi FM ngiyabonga ngene eqala nje uqinisile impela lapha kujabula uJulie kufana ekhaya yazi mase ekhaya ufica umuntu ethi hey le ndisho ibekelani lapho susa ibhodo lihlala lapho nathi sisho susa udeda ungeni lapho hayi hamba hayi kabi isekhaya nje indlela esenza ngayo nje isekhaya bese uba yilobuza ngeSCM mina ngingathini angikwazanga futhi uba nenkonzo nje yodwa kusho lelo hlobo lomuntu engiyona ngiyazi ukuthi ekhaya kwakuyi UCC ngiyazi ukuthi ngashadiswa umfundisi uDludla eUCC uma ngiyazi ukuthi wathi kade sehlukene nobaba wabuyela kube Luthela kodwa kuzange kungichume ukusonta endaweni eyodwa ngahamba ngashadele eAfrika ekakhoze Afrika umana khona impela eugqobhoza insimbi wasengithi bakhoze ngila ukhozini nginase esikoleni angazi lento yokuba umsakazi uqedisa baba Timeback SCM thina siyiswe ku school jazz sasohlange ngoba kuzumafukuzela kodwa futhi ngiyathi ekhaya ngikhuliswe kanjani isimo sekhaya singivumelanga ukuthi ngifunde iclass lokuqiniswa ngizolifunda absehla senyuka ngenza sure ukuthi ohlange ngifunda iclass lokuqiniswa kumfundisi uShando lapha ya emission uyeze ezosifundisela ohlange saqiniswa kawuba ngangijabulisa ukuthi ngiyakwazi ukuzisidlo la ngihamba khona kodwa nje ukuthi mabeya ku Christian movement mina ngiku jazz kodwa futhi ngiyakhumbula ngelinye ilanga ukuthi mina bakithi angidlenga amavesi ke impela kusho ukuthi ngisho indlela engibuka ngayo inkonzo mina ngibuka ngale ndlela engibuka ngayo zonke izinto khuluma nami ngikuzwe bese ngisho lokho okushilo ngikutolike kodwa ungalindeli ukuthi ngifuna uzokushintsha futhi angifuni mase ngivulela incwadi ethile bese engathi ngafike ngiyifunde ngendlela yami mase singiphilisa yonke into ngibuyisela ku practical angazomya ngizwe ngafika okhozini ngathi bakhoza hayi sengifuna ukosonta la wathi unotshu uma isaphila mlinde zaza shona ngenhlanhla ngathi vele akuvumi akulunga usho ukuthi ngizofunda ngoba kuya ngokuthi ngalolanga ngitshela ukuthini ngazi ngabatshela abalaleli kakhulukazi ke laba babethi hayi bo phela awuzostakisa phela nathi lana eAfrika sibone sikubona usugqoka isigqoko sengwe ngazi bavuma abalaleli mzwana ngithi ngenzeleni umdada wejazz ozoba neweseli ube neAfrika ngangiyimisela ukugqoka phela ngangiyimisela kuba bawuthunga ngangizogqoka now kunomlalelo obuza ukuthi mangabe ningekho ngizobeka kanjani bazomangala abalaleli endaweni eright sifana nabo bonke abantu kakhulukazi ngoba kusho ukuthi nje ukhanda lami ludonseka kakhulu abantu abanekhanda eliqinile bakhoze nekhanda elitshe bese banothando oluyinofonofo ukuphethe konke abese angazi ukuhlanganise konke kodwa nami umuntu njengami ongathula okhuluma waye kulula ukugaxela nozazi ukuthi ufunani ngasiphi isikhathi nokuthi mashle nje ukhuluma yabo khuluma nje kulula ukugaxela kodwa kulula into yenza ukuthi singakwazi ukuthi sihlale isikhathi eside mhlawumbe khona lokho izolungiswa yimina kuqala ngasonke isikhathi ngoba uzowenza ngezenzo uzobona ngento ekuphawu ngiphathelo lokhu namhlanje kusho ukuthi kusuke ekseni ilento yasekuseni yabona bese kodwa ngihlule amagabane bese ngihlule ukuthula makuthula endlini ngibani comfortable makuthula kakhulu ngaphinde uNkulunkulu wanginika nganza abafana ezithulayo intombazane yayizo mhlawumbe izoke
uyihlanganisa abafana bayithulela hamba ongena wakhe ikamera ozuyisolvela inkinga yakho. Wow. Okay. uMashamas lapha yakombozi uthi mina ngibonga lento yobuntu nenhliziyo enhle uthi ke uvele uzelwe nayo uMamkhoza uyaphila nabantu and siyambonga ngalokho ukubuza koni uthi yena sawubona Mazondo ngicela ukuthi ukungibuzele ukuthi wenza kanjani ukuthi angajiki ahleze nguye ngemuva kombhobho ubani lona ayebukela kuye uma ngabe kwakuyisifiso sakhe ukuthi asakaze so wenza kanjani ukuthi ufike uhlalwe into eyodwa uyazi ukuthi kusho ukuthi ngiyinto eyodwa ngoba mungibona thina sikwazi ukuzwa mawudiniwe asikwazi futhi ukuzwa mangabe ujabule kakhulu kanti bakhona abaye baklema ungazi dade bathi nimenzeni namhlanje bangenzeni ngani wavutha nje hayibo bakhona abantu abathanda ukusho njalo ngibabona nje bashaya eceleni ngoba ngizoba ilento angikwazi mangizovutha ngizovuthela abalaleli benzeni so ungathi nimenzeni nangimuzwe vutha ngihlale ngibabuka nje ngithi hey yini sise stage kufana nokuthi nje kodwa mafanele uthi angiyodlala ka eTV noma SABC 1 noma 4 ongayibona uthi angiyodlala into ethi ngeke ngikwazi ngoba ngikwazi ukufaka yiko ngawazi ubonakala ngidlala makuthiwa khala ngahluleka kuma drama sokhozini ukhona ubuzile ukuthi uyakwazi ngona ukukhala akuthiwa ukhala uyaganga na ukhala angive ngikhalisa ukubuka ithi ngibuka nje TV ngibona SABC 1 lapha nabo nento ezingikhale kwesinye isikhathi kodwa hayi lokho yabo ngiyakwazi ukukhala kakhulu kodwa uma ngibheka nje ngigqugquzela abantu basokhozini usisiwini nje omunye wabo owayengigqugquzela kakhulu abantu esisebenza nabo mina kangigqugquzela umuntu omdala kuphela noyingane uyangigqugquzela umsakazi nje ngisho omncane uyangigqugquzela akubi ongaphambili kwami so nje uma ukuthi ngibuka kubani ngenze njani bese ngihluleka I can never noma ungathi mina ungene la ulingisela uThembeka sifuna ukumhlekisa ngeke ngikwazi. Wow. DK siyohleza sikhononda sikhala ngesikhathi asiyoze saba enough and ngiyathanda ukuthi kunencwadi ebhaliwe ngaye kunencwadi ebhaliwe noNtethelelo T Nxumalo ethi ke Dudukhoza wabantu iyasithi ke isiZulu novel kunenye futhi ebhalwe nguVVO ngicela ungiphe isihloko sayo Mabizo Sabele yazi uMabizo Sabele kanjani sikhukhukazi simatholetwe uyazi indaba ziningi ikhukhule yamatholetwe ami yonke indawo kanti futhi muthi nguMabizo Sabele Thembeka yabo nje ngolesithathu ngoba ngiyishowstopper ku fashion wow showstopper so yonke indawo baleti ngizobe ngigqoke stage ngani ngoba uma ngibiza umuntu ngiyasabela into engiyifunde kuwena DK ekwazini kwami konke kusukela ngo2011 ngicabanga ukuthi ngangayisho lento kuwena one thing ongifundise yona ukuthi noma ungaba mkhulu kanjani kodwa usoze waba mkhulu okunale brand ekwenze wayilo muntu oyena ngikusho ngani lokho uLady Dean la Lokhozi FM akanawo umcimbi that is too small for her to attend akanaye umuntu omncane kakhulu ukuthi anga attenda abenaye uLady D uattenda izinto abanye abazibukela phansi but yena uzumfice lapho Lady D bakuthiwa nanku umhlangano uzumfice ehleli lapho and uzozitshena ukuthi ngendlela busy ngayo ngeke akwazi ukwenza isikhathi kodwa ungifundisile ukuthi you can never be bigger than the brand that made you siyabonga khona ngiyabonga abaleli ngiyanthanda kakhulu Themba ngiyabonga ngiyakubonga nje ukusifundisa lokho ngiyazi ukuthi awufundisa ngamina sifundisile sibaningi Thembeka yeah ungathi baleli ngibona engikhala ngithi mfihlo enhlobo ngizange nje ngibona ngijulile ngenyembezi but thank you DK siyabonga kakhulu ngiyabonga qhubeke futhi ufundise nabanye abezayo ngoba baseza nazi intokazi ziyawina kuwena eMahlangu isifundo lesabazolindla ukusifunda kuwena ngibathanda siyabonga Thembeka ngiyithanda balaleli ngibongele kubalaleli bakho ngibonga behayithi abafika abalaleli abadala abancane ngibonga amashilazi sehla senyuka jabu Nkosi yamjikelele egameni lokuthi ngibonga amajukujuku hayibo ma hostela sosinyama lapha yana ko mayimayi ngibonga omama bemkhuleko ngibonga abasakazi bokhozi hayi ngiyabonga siyakuthanda Lady D wabani yabo sibonke umntani wegama limfanele ngiyazi ukuthi uyakuthanda kakhulu noma ngcobo hayi yabonga akakhohle ukukutshela ukuthi Lady D futhi ngimthandela ukuthi uyazi ukuthi ngisho ngimdala kunaye makufanele athethe cha mina ngiyisaba umuntu osaba ungithethise you are the queen that you think you are thank you